amagama akhe aphelele. Amagama amaphelele uDevi Sana Masekane uMamnguni. uMamnguni. Into esesibuza nayo ukuthi uSana unayo incazelo mabeqamba leli gama. Kusho ukuthi azange bangichazele ngoba umama kubo abetswana bona. Okay. Manje azange bangichazele kodwa mabezothi baby Sana ayafana. Ayafana. Yeah. Kusho ukuthi mhlawumbe ngangifana noNodula ngathi. So uzalelwe kuphi? Mina ngizalelwe Alexander Township. Township, yeah. Unyaka 1942. Ngizwile bethi October 8. Yeah, October. Oh, fanisho nelokhu nge-8 zaka October 1942. Lokwenza manje ube neminyaka. Manje? Yeah. Una 84 manje. 84. So uthe umama umntwana oyimaba isibongo. Ugogo wakhe uManuku. Okay. Umama ke Make. Okay. So ngasohlangothini lakaMnguni ubaba kwakuba uJulian. Ezalwa kuphi yena? Ezalwa ePortshepstone kaMehlamnyama. Mehlamnyama. Okay. Bafike la eAlexandra besuka eShepstone. Hey, ukuthi ubaba wafika nini la angazi kodwa mina. Okay. Ngazi esesihlala eAlexandra. All right. Ukuthi wafika nini la eGoli angazi impela. Okay. So ukhulele khona eAlexandra? Yeah, ngikhulele eAlexandra. Kwathi ngo-1960 sathutha saye Diepkloof. Okay. Ngathutha mina nomama. Saye Diepkloof babengasekho. Oh, bengasekho. Ushone neminyaka emingaki? Hey. Angazi yabona ngila ku 3-4 years. 3-4. Keni bangaki ekhaya? Ekhaya besu-5. Amantombazana ayi-4 nomfana oyedwa. Uwesingaki wena? Mina ngwesibili, umfana uyoqala mina ngwesibili ke. Okay. So ubaba nomama khona into mhlambe emculweni babenza ikhumbulana noma wayizwa? Umuntu wayethanda ukucula umama. Okay. Umama wayecula impela futhi enezela imtoti. Ngaze ngasho ukuthi kube ngafuza yena ngabe angazi ngabe ngiphesheya kweyilwandle. Ngathatha ivoice yakhe umama. Yeah. Yayingafani yakho. Yayimtoti kabudlule yami. Oh, akekho umuntu ovumayo ukuthi unezwi elimnandi. Ngoba sila ekhaya ngenxa yezwi lakho elimnandi. Kodwa okay, ufunde kuphi ikole usayikhumbula? Ngaqala ngafunda eAlexandra. Yeah. Ngathi ke mase sithutha ngo-1960 ngayi high school eOrlando High. Yeah. La lokho ngafunda ku-Orlando High kodwa ke ngezizathu ezithile akimcedanga umatric. Ngiya ngimcedelela kwilanto ngikhohlile isikole eDamelin. Ngizela lapho ku-matric eDamelin. So mase singena kulento yomculo ubuyenza esikoleni? Cha, bengayenzi esikoleni indawo umculo. Umculo bengiyithandela nje ukucula nje. Hayi ukuthi esikoleni. Kwathi ngoba lapha eDiepkloof sihlala khona kwakunehlathi eceleni kwakhona. Okay. Mina sasihamba siyotheza khona. All right. Mina ngoba ngithanda ukucula ngayiculela ngilongiculela lapha ehlathini ngalizoqhamuka abavele ama-artists athile angithi awu ukucula yebo. Hayi besicela uSijon, uJohn manje wenze njani? Hayi sine group kanjani kanti. Okay. Hayi ngiloke ngingayingeni indaba khona nje. Kodwa egcineni ngabajoyina. Sazi
babeyibiza ama-True Tone Dolls. True Yeah. Tone Dolls. Okay. Hhayi-ke hhayi sisuke siqhubeka-ke. Yazi-ke ngaleso sikhathi-ke kwakubheda nje kulo music industry. Uqale la, uye la, uye la, uye la. Hhayi ekugcineni hhayi ngaphela amandla. Sathola ubabunzimande-ke manje. Saya kuma-Hotela Queens. Okay. Hhayi kuma-Hotela Queens saba iy'ntombi zesimanjemanje. Okay. kuNzimande. Hhayi sasebenza kuNzimande sasebenza until 72. 72 njengoba ngisho ngithi la ku-music kuhambe kube khona inxakanxako nje ongayazi iqhamuka. Sashiya ngo-72 sayoqamba amagugu esimanje. Khona umlando engiwutholayo la uthi intombi zesimanje manje beku-1967. Yeah. Yeah. Nenza ilokhuzana izintombi zesimanje manje. Sinisebenze from 67 to 71, 1971. Yeah. Then ngo-72 wase uqala amagugu. Yeah, baqala amagugu 72. Okay. Ke sasingenayo imanager. So umyeni wami uTitus Masikane. Yeah. Uye waba imanager yethu. Uba imanager. Kusukela lapho. So iziphi ingoma ekhumbulayo za musayikhumbula ezazihamba phambili kwintombi zesimanje manje sakhona? Isidudla sika Josepha siyadidiza. Manje futhi isindele impikisano ulimelana endleleni. Okay. Indlala izoqala ngawe. Yeah. Yani angisakhumbuli nje iningi. Ngoba eyiningi vele phela zazi sayiqanjwa uyibaba uNzimande. Oh, yeah. So 1972 kwaqala amagugu. Khona i-album ikhona ku-YouTube ethi Ubheka uZulu. Ngazi uma ikhumbula. I-album ethi Ubheka uZulu. Igama le-album. Yeah, kumagugu. Yeah. Ngosami ngoba kudala ngisakhumbula maningi ama-album. Yazi khona nengoma zami abantu abayiculayo mina engasazazi. Engasayikhumbuli kodwa ngizikhulunywa abantu. Ngendlela kukudala ngakho. Yeah. Okuningi angisakhumbuli. So ngesikhathi nisuka kwintombi zesimanje manje niyoqamba amagugu nangaphansi kwayiphi inkampani sakhumbula EMI noma uGalo? Sasiphansi kwasiphansi kwe-EMI. EMI, yeah. Sasiyitshintsha nje amalokhuza. Kwesinye isikhathi sekuGalo nenye sayikhumbula neyilokhuza kodwa ngisayikhumbuli kahle igama lakhona nje yokugcina sasesiya kuyo. Yeah. Kodwa kwakuyi-EMI esikhathini esiningi. Ukhona ne-Rainbow. I-Rainbow yokugcina. La ngolwami ulwazi ngenxa yokuzalwa kwami. I-album yango-1976 enengoma eziningi ezaba ama-hits. Uma wabuka lezo ingoma zayibhalwe uwena ngqo eziningi. Ukuhlupheka kwami, Siyayidudula, Thula Mntwana, sengikhohliwe ezinye. Ila kubonakala wacaca khona ukuthi ikhono lakho lokubhala umculo liyasebenza futhi abantu bathanda into ebhalwe wena. Uqale nini ukubona ukuthi hayi kusho ngiyakwazi ukuqamba? Ngiqale ngabona njengoba usho kuwo lo nyaka lo. Ngisoke esikhathini esiningi ngangirekhodi ingoma zabantu ngibhalelwa bo. So ngaqala futhi ngigqugquzelwa uye uMasikane ukuthi bhala bo ngoba ngathi uyakwazi ukuyibhala ingoma. Hayi ngaqala-ke ngabhala. Yeah. Yeah. So kwakuphatha kanjani ubona angazi ukuthi lezi zakho ingoma izona ezithandwayo? Kwangijabulisa vele. Kwakujabulisa. Kwangijabulisa ngoba phela ngangibona kusho ukuthi into engangiyibona ngaleso sikhathi or mhlawumbe kube khona into engijabulisayo engiyibonayo enhle. Yeah. Ngangibhala phansi.
Ngakho-ke ngiqambe ngayicula. Uma bekhona futhi eye yangiphatha kabuhlungu futhi nayo kanjalo futhi nayo ngiyibhale phansi bese ngiyanezezela ngamanye amagama kuba iculo-ke njalo. Khona kade sikukhuluma ngaphambi kokuba siqophe la ukuthi angazi uma uyazi yini ukuthi akekho umuntu wesifazane eSouth Africa oyenama-hits waba nama-hits njengawo. Cha, ngiyaqala Babaqambe besifazane. Kodwa uma ukuthi khona osilalele mhlambe othi ukhona yena ozomusho anginankinga but ngokwethu akekho owaba nama-hits njengawo. Ubukunakile lokho noma ubungakuboni? Cha, bengakunakile. Shuthi Bengakunakile. Nje album ekuthiwa Sana Magugu umuntu uzofika ayibuke lezi eqanjwe wena nadlalwa kakhulu futhi emsakazweni. Kukhona mhlawumbe abasakazi sabakhumbula ababedlala umculo. Ngikhumbula into ukuthi umuntu lo msakazi wayehlala ngikhumbula bonke. Semkhathi. Hey. Ingqondo ingihambe. Lindwe Kantuli. VVO. Kodwa VVO no ubani kwalo Lamahla amakhulu. lo adumpela washona sengikhulu. Hey, Kansas City. Baningi kodwa manje nako bengakho. Kunengoma zakho ezinye abantu abayikhumbulayo kodwa noma siyibheka asiyitholi. Ukhona nje yindodana kaDavid usayikhumbula. Yabona ke nayo ngiyikhumbula. Indodana yolahleka lo sika David. Hey mina leso. Indodana yolahleka. Njengoba ngisho ukuthi mina ngizayikhumbula ngize ngikhuluze yibo bona laba balandeli bami. Ayicula umuntu wesikhathi ngikhumbula ingoma kodwa ngikhohlwa amalero ukuthi ichuba ithi kodwa yayibhalwe yimi. Ukuthi senginalento yokukhohlwa indaba yokukhula phela. Nengqondo nayo isiyafifela nje. Niqale naba iband okuthiwa Amagugu. Kuyona uyithiwa lead singer. Kodwa kwahamba kwashintsha kwathiwa uSana Namagugu. Usakhumbula ukuthi isizathu sokushintsha kwaba yisiphi? Ngiyasazi. Okay. Ngesikhathi kuwa Amagugu. Okay. Sasinabodadewethu nabanye. Odadewethu abangilamali. Kwathi ngo-1980 sort of kwaba khona uxhakaxhaka njengabazi. Baphuma bonke bathi ngicula nabo. Babuyela kanzima nje esibayeni. Nabodadewethu phakathi lapho. Babuyela kanzima ngasala ngedwa ke mina. Mangisele ngedwa uMasiyane wathi hayi kungcono sithi uSana Namagugu kusho ukuthi Amagugu engizowathola abantu engizobaphika. Akusi igroup yami abathi mangirekhoda thola omunye lapha elinye artist lapha elinye lapha ngihlala nalawo ma-artist lawo bese ngiyarekhoda. Kusho ukuthi ama-artist la engizowathola la ngathola khona iwazobizwa Amagugu mina ngihlala iqale lapho-ke leyo. Bekumuphi unyaka mukhumbula? Something la kuswa ku-8 kuma-80s so. Kuma-80s Ngisakhumbula 81. Yeah, 81 from 81. Okay. So emva kwalokho kwase kuba uSana Namagugu. Kunale ngoma kuyiyona engicabanga ukuthi yanyaza simhlaba kakhulu ubuhlungu benhliziyweni. Zikhona nezinye kodwa nje leyo ke namanje ayifuni ngempela ukuphuma ezingqondweni zabantu. Le ngeke sabe la singaxoxanga ngayo ukuthi kwakwenze njani iqhamuka ingoma enje. Hayi. Angisho manje njengoba ngisho ngithi uMasiyane webephethe ebesiphethe manager yethu. Naye ubeqamba amaculo ukuthi yena wayebhala. Mayebhala amaculo akona awanikeza aculwe i-Special 5. Oh, okay.
Special 5 kodwa ngizwe ukuthi kulawo maculo lawo ukhona ukubhidla okuthile obhekene nami. Oh, okay. Amanye amagama uyangichukuluza kodwa kuleyo maculo. Ngathi nami ngizomphendula. Yeah. Phendula-ke nami ngase ngiyamphendula-ke ngaloko ubuhlungu. Bese bakhona ezinye futhi ezazi kwakuyingoma thina sasiyingane esikhula kodwa zazi isiyalo kuthini ngoba mhlawumbe fanele ngisho la ukuthi kithini ufana nomama wethu owasikhulisa kodwa ungasazi. Yebo. Nisise singazalanga ngiziphi kwale ngithanda ekhuluma ngomzali. Ukuphi iphutha? Yebo, ngabe likuphi iphutha. Yebo. Leyo ngoma ngangikhuza udadewethu nami lento ukuthi meqabana izingane musa ukuyingena le. Kodwa leyo idea ngiyithole ngomeni yakho. Mhlambe isukela kuphi le? Ayisukela kumakhelwane. Umakhelwane njalo ingane mayizilwa. Bangena indaba. Ngabe suka lapho sebexabana nathi ke manje thina abadala. Asakhulunyiswana mawudlula umuntu uphatha ama-remarks into njengalo. Labantwana labo nabo sebabona sebadlala bona. Thina sabhizi saphathela nama-remarks. So into exabana okunjani. Yeah. Ngayifusela lapho-ke le. Yeah, sisasemculweni kuhambe wahamba waphuma i-album eyayi-gospel. Ifike kanjani? Album eyi-gospel kuhambe ithini isihloko sayo? Umthembu sowashona Nkosi. Yeah. Umthembu wathi hayi ngoba sesibhizi lokhu ake nathi siye la ku-gospel. Khona sayenza kodwa ayizange be right kwemakethe yantenga. Bekuyimuphi unyaka mokhumbula? Ngikhumbula yabo 90 la. Ngeke sekuwona. 90 bese singekho kakhulu ku-music bese ngibhizi store. Okay. Okay. Ubaba Masikane njengo thina mekubhalwe phansi kuthiwa uproducer, umanager, upromoter owawumyeni wakho yini engayiyona mhlawumbe singayazi ayenza. Somabhizinisi. Okay. Khona la Soweto. Khona la Soweto. Okay. Kusho ngoba umculo lo hambe imali ufuna iqhaza ngemali. So imali eyiningi wayithatha la mabhizinisi akaqhaza lo mculo wakhe. Oh, futhi uyathanda umculo kodwa manje asebenzise. Uyathanda. Yeah. Ubusixoxela la ukuthi uhambe emhlabeni ngo-85. Yebo. Yabanjani impilo emva kwalokho? Awu kwabheda. Kwabheda impela ngoba wathi nakulama group angisho wayendibade manager kwenama group amaningi abawo special 5 ubani. Hayi uthemba ukushona kwakhe kwaphela nje. Kwaphela nje. Abanye bahamba bayela le abanye bahamba bayela le abanye bahamba yaphela nje indaba yalawo ma-artist kwaba kubi khona ngempela. Yeah. Kwaba kubi. Inhlalo yasekhaya nayo yathinteka. Hawu nasekhaya kwaba kodwa sazama ukuthi kwaba nzima ngempela. So uthi ubaba Masikane ngokuzalwa kuphi? Ngizalwa eCothuli, eNatal, KZN. Okay. Ngase-Great Town. Ngase-Great Town. Okay. Basakhona? Basekhona khona eGreat Town. Abasele. Abasele ekhaya. KwaMasikane. Basekhona abasele ngoba uMasikane kubo babezalwa uMancane. Okay. Babeyi-4. Babeyi-4. Waqala nge last born yakubo yajujula la eMillionaires.
ngibona uMasiyana Shuma wazoba ubaba la ekhaya uMasiyana wadutshulwa wazoba ubabumncane wabantwana naye ulamuntu ukunayo ukuthi abathathu bashona ngokudutshulwa uyenza nje yoshona ngokugula. Okay, so uma singaya khona sisangabathola abasasele. Maningi akakhona ukuthi sengathola iy'ngane. Okay. Abantu abadala abasekho. Ingane engingayithola umfowabo lapho uthandanani engakunakile. Yonke Kodwa uhlala eGreytown. okay. Uye-ke abantwana labo bogogo nabo bana sebebheke kuye sebebeke kuye ithemba kuyithandana. Yeah. Uyoseleke. Yena sele. Ngigcizela ngamabomu lokho ngoba ngifuna izuzalelele Alexander kubonakala kodwa ukuthi unezimpande KZN. Akezi? Ngigcizelela ngamabomu le ngoba ngifuna kucaca ukuthi unezimpande KZN. Ya abantu baseGoli somaphuca wena. So ngesikhathi nisacula ngezikhathi zenu uma uqhathanisa nezikhathi zamanje umuphi umehluko nje owobonayo kakhulu? Hayi. Umehluko engiwubonayo manje ukuthi manje le genge entsha le umculo laba balokhu izinto seziza izikubo. Oh yeah. Njengokuthi thina kuqala ke angisho kwakuba yi-live band. Yeah. Kube nodlala isiginci, odlala odlala kube yi-live. Manje kulokhu ngathi bese kusetshenziswa lobuxhakaxhaka obusha-ke manje. Yeah. Ayisekho lento ukuthi nigibela amateksi naphi noriyeza odlala i-bass odlala ngathi akusekho manje kule. Ya sekusebenza lobuxhakaxhaka obusha-ke. Ngathi sekulula nje ngoku. Ngathi kulula. Kodwa ngasothandweni labantu ababethanda umculo ukhona umehluko obonayo? Hayi ngasekuthandweni hayi angitholi. Awutholi. Or mhlawumbe angazi ngoba uyabona umculo lo mina i-composition kusho ukuthi umthetho wami ngisasesikolweni ngangimandla kabi kwi-composition. Oh okay. Umbhali nje. Yeah. Ne-maths lento ezithu yizo ngangiphambili nazo. Kusho ukuthi mhlawumbe umuntu uyaphiwa lento mangithatha ukubheka. Okay. Manje okunye ke futhi sifune indlela yokuphila. Yabona i-shortcut yokuphila bese ke sithatha yona. Ngaphandle kokuthi dala umculo bese uthanda. Imali beyizamuva. Okay. Mangithatha ukubheka base nganandaba kangako ngemali besithanda nje ukucula nje ukujabulisa abantu. Manje okwamanje phela kusebenza imali. Sekujaha imali kakhulu. Yeah. Yini ofisa kube yona usakhula ukuthi wawunaso isifiso? Angisho? Wawufisa kuba umculi usakhula noma usafunda? Ngangafisa ukuba umculi. Ngangifisa ukuba uthisha. Okay. Kodwa ngigwala ngoba ngizokuthiwa uthisha bayashaya ezikoleni. Yeah. Ne-nursing sabigazi futhi. Oh, sabigazi, yeah. Otherwise ngangifuna ukuba uthisha. Kodwa ngangisho Orlando High. Ngikade ngifunde Orlando High. Ngangibona abafana begijimisana ngemese umntazi ayongena ofisini kaprincipal. Ngabona intombazana iphethe baby brown isibhamu egijimisa umfana. Yo. Iyo ke into yangithusa. Ukuthi ngeke ubunesi. Hayi ngeke. Na-50 kodwa angazi uma uyabona yini ukuthi ingoma zakho ngey'ngoma zakho wawazi kodwa ukuthi ubuthisha. Yeah. Yeah, uthi ubuthisha omkhulu ube mkhulu ngaphezu kothisha futhi. Angempela. Impela ngoba futhi nganginendlela yami njengoba ngisho ngithi nakwi-maths ngangikhona. Okay. Angazi khona ukuthi ngayithola kanjani indaba ye-multiplication ka-11.
Okay. Yeah. Masudlulela ngale. Ayisho it's 11 until 11 times 12 was 32. Yeah. Masudlulela ngale. Yeah. Mhlambe sithi 11 times 13. Ay, sengisele nje. Sesithi 11 times 13. Yeah. 13 angisho. Yeah. It's 1-3. Yeah. Uthatha lo 1 uhlanganisa nalo 3 u4 angisho. Oh, okay. Ufaka part nendawo. Yo. So it's 143. Yebo. I mean, 143 means I love you. oh, okay. In letters. Yebo. Mina ngabe 11 times. Mawuku mhlawumbe u15 Yeah. times 11. Yeah. 1 plus 5. Yeah. 6. 6 ngifaka part nendawo. 165. 165. Answer. I-answer le. Yo. Into wayitholela yona. Ngayithola ngathi ngayithola kuphi kanjani. Yo. Ngayifundisa umfana kadadewethu. Mayefika esikoleni wathi wafundiswa ubani wathi ngifundiswa umamkhulu wami. Nama ngingazi ukuthi ngayithola laphi leyo. Boyizwa nje ilula nje. Kuwena. Yeah. So indlela okay nanireheza kakhulu ngama live band. Ufuna imali yogibela mhlawumbe noreheza 2 weeks yonke for i-recording. Okay. Niyagibela niyalapha enohlangana khona niyareheza nabuya ke. Maye kulaba okusha manje ngathi ubuxhakaxhaka setshenziswa yabona. Ayikho lento yokuswela nemali kunzima kabi. Into enginotisayo nanisigqokela istage nisidansela istage ngibuka nje izithombe naniyimisela nje kakhulu Ngasiyimisela impela nazi nje izithombe la engiyibonayo ngazi umsazoyikhumbula yini esezi brown zona kodwa esezi brown yonke into ayi live kithi kodwa khona futhi esinye la i-newspaper article le yase Rio i-Rio Bioscope le eJohannesburg. Okay. Sasiya 3 sasidlala insuku eziyi3 ezilandelanayo khona. Ne-contract. Kokugcwala. Bebenibhuka nje ukuthi kusho ukuthi besibhuka 3 days. Sidlale 3 days khona. Ngaziphi insuku? Kokuba i-weekend noma? Kwesinye isikhathi kube uLwesine uLwesihlanu uMgcibelo or kanjani nje. Kodwa ngendlela ukuthi i-Bioscope mayibe igcwala. I-Rio Cinema beyila eJohannesburg angazi noma isasekhona yini. So ngaleso sikhathi nireheza niyodlala ey'ndaweni ey'ningi nako Rio nibuye ni-record beniphila ngawo umculo awukazi usebenze mhlawumbe endaweni ethile? Cha ngabe ngiqamba angikaze ngithi good morning. Yebo basi. Hayi cha azange. Kusho nje ingane ikhulise ngazo nje iginci. Yisiphi futhi esinye esingichazayo naku la uwe lapha sesiginci. Nkosami lo washona lo. Yeah. Bungani wase Clermont lo mfana. Okay. Wase Clermont. Usakhumbula nani kuphi kulesi? Sasekuphi la sasese Orlando lapho sipractice khona. eDonaldson. Yeah. Ayo kwakubhukwa nendawo zokupractice la sasireheza khona. Nibhuka i-practice mekuthi khona la nizoya khona. Lase singichazayo futhi la ngichaza hairstyle. Ngathi ama-70s la. Ugugu. Ugugu. Besisegazini. Isisegazini. Abalandeli baze bakuhluphe. Bebengihlupha futhi ama-respect khona yo. Bebekwenzani? Hayi. Bebekuhlupha menile niyodlala. Kusho ukuthi mase silokuza sesihamba lokho abafanyana kungidonsa donse abafanyana for that matter. Abafanyana. Bese ama-bodyguard mungenawo. Bebakhona bomthembu. Bomthembu bekhona. Yeah. So ima respect fanele yazi ukuthi yamhlumeza manje. Sasikweleta. Sikweleta impela. eClermont ke kwafika sasesiphuma
wafika omunye ubhuti hamba namantombazanyana ayi-3 bajabule Nkosi yami bengibona bejabulela ukungibona bazongilanda. Yeah. Siyapha ugogo yakufuna bakwenzela itiye lapha bathi wena wahamba wayeGoli uthi uyocula awuzange usabuya ekhaya. Oh. Hawu Nkosi yami. Baclaim. Hawu Nkosi yami. Asambe Yeah. manje ugogo wenza itiye kuze nabantu bazokubona. Oh Khaba yeah. sethi ngiyabuzwa ubani bathi bajabulile labantu bazongilanda nje. Bazolanda udadewabo. Hayi ngibizwe henceforth ibodyguard Mthembu nayo indaba. Nayindaba. Nabo abantu bathi bazongilanda mina ngasuka lapha ngithi ngiyocula ngizange sabuya. Ba-wrong ngempela ke laba ngoba phela mina ngazalelwe eAlexander ngikaze. Yeah, ukazi yeah. Ba-wrong ngempela. Yeah. Abanye ke bayasho ke namaswazi namaNdebele. Indebele lakhethu leli. Umnguni. Umnguni. Era ngihlupha banathi. Niye naphuma eSouth Africa. Yeah, kusho ukuthi besiphuma siya nje eZimbabwe, eMaputo. Emalawi mina zangiye baya nade nginalo noNtomputa zangiye. Oh, okay. Iband yayo. Yabaya kusho kwakhona uWendisbek wayengimeleke. Baya ke eMalawi. Sasiye eZimbabwe, eSemaputo, eSwazini, Botswana, Lesotho. Yabona khona. Babe uzwa kanjani umculo wena? Babewuzwa ngoba futhi bakhona namaculo eSotho amanye sasiwacula. Yeah. Yeah. Ubiwe. Laba abalukhuza lento eMaputo angazi ukuthi bebesizwe isiZulu. Kuye bebejabulela kwakhona lokho. Ukhona umuntu wasemaputo cishabe ngangami iminyaka bekimtshela ukuthi mase ngila ngizozama ukuxoxa nawe. Wathi hawu ngakhula ngawo lo mculo ngiyawazi. Wazi wayicula ezinye ingoma ngasho ukuthi hayi cha nani namandla. Omunye useKenya. Yo, nabaseTanzania. Bathi amagugu bawazi kahle bakhumbula kahle. hayibo. Ikakhulukazi izingoma khona lezi zimbalo ezaziyisingisi ingoma. Bathi bayazazi impela. Ngathi kuyakuthusa la. Kuyangithusa impela. Yathi kuyakuthusa. Kuyangithusa. Yebo, kuningi besingaxoxa bengade ngihlelile uhlelo ukuthi sizohamba kanjani kodwa ngiyazi ngeke siqede zonke indaba. Siyabonga ukuthi usamukele la ekhaya kwaMasikane. Sizobuya ke sizonihlupha Nkosi yami. Ngehlupha. Yeah, sizonihlupha ukuthi losibuya. Mhlawumbe bakhona abanye abazofisa ukuthi nabo baxoxe nawe. Mhlawumbe bakhona abanye abazofisa ukuthi bakubone sisohlela kodwa nje into eziningi. Siyabonga ukuthi ke usakhona Inkosi akugcinile uyikhulumela wena. Yeah. Konke okunye futhi usakukhumbula futhi usaphila. Ikhona insizwa kaMnguni ithe mengifikile la ngitshela ukuthi isakufuna estage. Awu. Awu ikadlala ngakho. Ufuna ngase ngamadolo stage. Hayi la. Ithe umtshela uma wami la ukuthi ngizambuna estage mina. Ngathi awusekhulile wathi hayi emculweni awukhuli. Okay emculweni awukhuli kodwa phela fanele unyakaza stage. Amadolo awasavumi. Amadolo awasavumi yeah. Awasavumi amadolo uzenze njani ke stage. Yeah. Nokuye futhi esicela ukudlulisa kuwena kuzwa wonke umuntu ukuthi lokho esikwenzayo manje ukuqopha umlando siqophela thina asiyibona abantu mhlambe bawuhulumeni noma bayikhulu noma bayiphathimandla abangenza okukhulu phela nje thina wasikhulisa ngomculo wakho siyakubonga kakhulu ngalokho asikhohliwe nawe futhi asikhohliwe futhi uzohlala ngesikhathi eside lo mculo. Ngiyabonga. Ilowo esize ngako mhlambe kungabe sekubuka ngazi ukuthi hayi laba befikile bashiyeni. Yo! Cha sishiye ibongo nje sizobonga Nkosi yami. Futhi sizobongela nomama bethu abanye sebadlula ababa ama-fans akho abasaphila basakujabulela ukuthi cha basakuthanda kakhulu. Mina indaba engiyikhulumelayo ngiseThekwini. Abantu baseThekwini nje uma ungafika khona mhlambe singavala imigaqo. Awu Nkosi yami. Ontanga yakho bezokubheka bezokubona. Awu bakithi. Bahlezi bewufuna bahlezi bewucela umculo wakho njalo mengudlala emoyeni. Futhi nje le ngxoxo sibe naye bazoyijabulela kakhulu nesiqiniseko salokho.
mhlawumbe ke sesiyivala nje, imuphi umyalezo ongodlulisela kubalandeli bakho nabantu abangakukhohlwa kuze kube manje? Oh, Nkosi yami. Umlayezo engawuthumela kuwo nje ukuthi wenze into oyithanda ngenhliziyo yakho yonke, uyimisele kuyo. Ungenzi ngoba ubona kwenza omunye ngoba ngalo ndlela awuyindawo. Wenze ngoba isuka kuwe enhliziyweni yakho. And nawe uyimisele ngokuyenza leyo nto leyo. Nayo umlayezo engiwubekayo mntanami. Siyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga nawe. Siyabonga.